Ababukeli bethu bawathumelile amavidiyo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Wemsakazi cha mina okwami ukubona lapha msakazi ukuthi umphakathi uthi sekumele manje-ke ukusukuma uyibambele ngezandla umthetho ngoba kuyabonakala ukuthi amaphoyisa asebenza nganxanye kuhle komesi akubonakala ukuthi ahlahla asebenza kanjani kodwa ngicabanga ukuthi umphakathi kumele-ke manje uyibambele wona ngoba phela yazi uma ubheka isifunda saZulu-Natal akuhlukene nokuthi siphethwe zigebengu okungangokuthi i-most yezinto ezenzakala khona zenziwa zigebengu. Uma ubheka futhi ezigebengu lezi zifikile ayikho into engeze ikwazi ukuyenza. Amaphoyisa akaqinisa umthetho akaqinisa isandla. Sicela ukuthi ingalo yomthetho isebenze ngempela isebenze batholakale labo bantu abenza ububi obungaka emndenini. Nasemakhasini ethu ezinkundla zokuxhumana abaphawulile ababukeli uPhumlani Gumede uthi umphakathi kufuneka uzibambele mathupha ezigebengu because amaphoyisa manje ayagwazelwa. Umxolisi Ingwazangubo uthi uhulumeni akakhipha amasosha amaphoyisa kanye nazo zonke izinhlaka zomthetho ukuphunya uvundululo lezibhamu avalelwane amabharethi ngoba ngesikhathi sawo zazinesiye neze uchithisaka kangaka ezibhamu ezingekho emthethweni awabuyiswe. Phumlani Thabede uthi mina ngibona kumele kubuye ama-CPF kanye nama-forum nawo amaphoyisa ajwayele ukupatrola ebusuku abonakale. Bukela phawula ngesihloko sethu sosuku ngokuthumela umbono wakho wevideo ngo-WhatsApp ku-071 670 2548.